Ngilokhu ngiyacabanga la. Hey. Hayi ne. Yeah. Ngikangishaya ngogesi, ngizophumelela noma bengathandi, ngifuna uJesu. Athi niyakhohlwa ukuthi impumelelo yami mina ilele ezandleni zenkosi ayezenu. Yeah, fika ngibashaya ngogesi, ngizophumelela noma bengathandi, ngifuna uJesu. Athi niyakhohlwa ukuthi impumelelo yami mina ilele ezandleni zenkosi ayezenu. I rest my case, ngiphile ngentando yenu. Niyathanda ukukhuluma sengathi siphila nangamandleni. Sikhuluma kabi manje isemaceleni, nobululu benu nibuye nizenza abangani bethu. Nayike indaba yenu, mina nginqena uma ubhekene nami uzozwa iqiniso libabe nqeni. Igazi emakhaleni, isidumbu emathuneni, ngoba ngazi kahle ukuthi amangakufaka emacaleni. Yeah, fika ngibashaya ngogesi, ngizophumelela noma bengathandi, ngifuna uJesu. Athi niyakhohlwa ukuthi impumelelo yami mina ilele ezandleni zenkosi ayezenu. Fika ngibashaya ngogesi, ngizophumelela noma bengathandi, ngifuna uJesu. Athi niyakhohlwa ukuthi impumelelo yami mina ilele ezandleni zenkosi ayezenu. Yeah, fika ngibashaya ngogesi, ngizophumelela noma bengathandi, ngifuna uJesu. Athi niyakhohlwa ukuthi impumelelo yami mina ilele ezandleni zenkosi ayezenu. Yeah, fika ngibashaya ngogesi, ngizophumelela noma bengathandi, ngifuna uJesu. Athi niyakhohlwa ukuthi impumelelo yami mina ilele ezandleni zenkosi ayezenu. Oh yimi lo, yeah, bafuna ukungiqumba phansi, mina ngithi ngebamele owami uNkulunkulu uzokubonisa wenyoka amabele, zozithola ugxumagxuma okweselesele. Angiyishaye ngamaqola eduze kwami, laba abahleka nawe bebe befuna uphansi. Angiyishaye ngetoyi ngoba ngaze ngichithe igazi. Goodbye to fake friends, cela nimele kude nami. Angiyishaye ngamaqola eduze kwami, laba abahleka nawe bebe befuna uphansi. Angiyishaye ngetoyi ngoba ngaze ngichithe igazi. Goodbye to fake friends, cela nimele kude nami. Yeah, fika ngibashaya ngogesi, ngizophumelela noma bengathandi, ngifuna uJesu. Athi niyakhohlwa ukuthi impumelelo yami mina ilele ezandleni zenkosi ayezenu. Yeah, fika ngibashaya ngogesi, ngizophumelela noma bengathandi, ngifuna uJesu. Athi niyakhohlwa ukuthi impumelelo yami mina ilele ezandleni zenkosi ayezenu.